imali ngengubo zagqoka okanye imali ngoba ikhaba bethaba nayo imali ukungithengela. Ubaba kangimazi washona phi wanyamalala uma ngabe washona phi ngoba ngiyalazi libalikama belifakazela usho phangalala. Bengivakashela umama ngephupho wathi akeneme ucela umsebenzi. Lokho kungishiye ngibamba ongezansi ngoba ngisaphila kakazi wafese efuna umsebenzi. Impilo inzima kakhulu ke benkezela nathi saqala lapho kodwa zange salahla ithemba emfundweni sabambelela. Ngibhlunge ngoba dadewethu ohlile ukubambishiswa wasenikela kumablesswa ikusandaza komdali hlezi ubezwa mblessa. Angithi inkinga ubona impande yesolidluliza abasali ibona kade akathi usiyazonela komdali. No ngathi bedumaza ke dadewethu bethuwile kodwa kangijabulise namhlanje isuvukile wayithuntuza. Bheka udadewethu bekade holitshe esontweni ngokuhlile ukusibamba usebangula abantu abadala ekhungweni useholi imali yeqolo. Ngibhlunge dadewethu ngokuthi noma bedumaza bethi uyile kodwa kangijabulise namhlanje isuvukile wayithuntuza ngiyajabula ukwazi ukuthi nawe usuyamitha. Ama requirements okungena enyuvesi kuyangithokozisa ukwazi nawe uzolela umfundaze sanibona.